kukhona abazobhekana nengalo yomthetho asebebikwe emnyangweni. Kusukela ngoFebruary to now sesiriporte abantu abagulile about 203. Labantu laba abagulile okubhlungu ukuthi siluze impilo zabantwana abawu10. Ngokombiko odedelwe umnyango kulandela uphenyo kutholakale ukuthi ukudla okwahlolwa kunobuthi beorganophosphate. Noma sesibuya ke siyabheka ukuthi okay i-biological laboratory ithi ikuphi inkinga ne-chemical laboratory ikuthi ikuphi inkinga. So kwamanje senze amasampuli awu42 for i-chemical laboratory. Kulama sample lawa 5 of them abuye a-positive. Lokusho ukuthi utholakele ukuthi kunama-pesticides kuphinde futhi kube nama-rodenticide. Lokhu ngumuthi wokubulala amagundwane. Umnisi unxuse umnyango wezemfundo ukuthi usebenzisane nabo. I-Department of Education kumele isebenzisane nathi. Sesiqalile nje esikoleni siyafundisa abantwana ubumqoka begeza izandla nendaba yokuthi abantwana bakhona ukuthi ukudla ababhekisise kahle. Uma thenga ukudla babheke ukudla okubhalwe kune-address okune-telephone number so that kusasa lamazimba lawa sikhona ukwa-trace. Umnyango wezempilo eGauteng unxusa abazali ukuthi bagweme ukunika izingane imali uma ziya esikoleni kunalokho bazenzele umphako kanti amadolobha eKurhuleni neTshwane yiwona ahamba phambili kulezi gameko.